Sanibonani, igama lami nguNelisiwe Gazu. Ngokuhlala ngikhulele kaMashu. Namhlanje ngithatha isinqumo nje sokuthi ngizonixoxela about impilo yami nendaba zami zothando. Ukuthi what I have been through. Ekukhuleni kwami ngike ngashintsha isikole ngenxa yey'nkinga enganginazo financially. Ngashintsha isikole ngayofunda kwesinye isikole. Ila engathola khona umuntu wangitshela ukuthi uyangithanda. Kwaba mnandi-ke. Kwakumnandi nasesikoleni sile relationship eyaziwayo yabo nje uthando oludumile couple eyaziwayo konke nje kuhamba kahle kuncanywa ngisho othisha. Okay, ngafunda ugrade 11 ngafunda ugrade 12. Ngifunda ugrade 12 it was very nice cause ekhaya babeze bengivumela ukuthi ngibe kuyena because babebona ukuthi mangikuyena ngiba right. Ehamba emsebenzini wakhe etokheni lakho elisebenza wevuka ekseni kakhulu angenzela ikhofi angithoba inyawo angivuse ngitadishe yabo nje ngingasho ukuthi ngaphasa umatric wami ngenxa yakhe. Kwahamba isikhathi ke sikhula ndawonye kwaze kwafika la ukuthi sesihlala ndawonye ke. Sahlala ke ndawonye. Impilo yaqala yaba mnandi, kwaba mnandi kakhulu engenzela yonke into, engithengela into ezimnandi engidingayo, nami endlini ngimenzela yonke into nje, njengomama wasekhaya, yabo. Kodwa kuthe kuhambeni kwesikhathi zaqala zashintsha izinto. Waqala mebuye emsebenzini, abuye ngakho right enganamanga. Akakahlale nje 3 days engangikhulumisi. Sometimes ngidube ngihambe ngiye ekhaya. Kodwa ke kubuye kusho ukuthi phela siyathandana, abuya ngifonele, angitshela uyangikhumbula. Yazi ke nawe kumuntu makwathi uyakukhumbula nawe umthanda vese obvious uphindele emumva. Ngiphindele kuyena until kuze kufika kulesi sikhathi sokuthi ubeka ngijolela. Engijolela ngalendlela yokuthi abuye ngesikhathi okungasona, abuya ngasemsebenzini. Mangithi ngiyamwashela izinto zakhe, ngithola iziliphu zokubhuka. Ngibone nje izikhathi ezibhaliwe ukuthi mina ngisuke ngila endlini ngiwasha, ngipheka, ngiayina, ngiklina, ngishanela igceke. Kodwa yena ngaleso sikhathi usuke ejolela. Waqala nje futhi washintsha nangendlela ade ngiphethe ngayo endlini. Waqala wehlisa nje. Wehlisa ngisho ukungithengela izinto eziright. Sengiyintombazane nje, intombazanyana nje. Hayi kuthe ngelinye ilanga ke sinengane encane. Ila ngizwisa kakhona ubuhlungu ngempela. Kwakufanele ngaba ama red flags ngase ngiwabonile. Kwangafanele nje ngijole. Kwangafanele nje ngiqhubeke ngijole naye emva kwendlela wayesengitreat ngayo. Kodwa ke ngoba kwakunothando ngaqhubeka ngahlala. The sad part ithe sesinengane encane, ingane yethu yokuqala kwakufanele ngabe siyaku-enjoya nje ukuba nengane ezisabantu ade behleli ndawonye bengenayo ingane. Wathandana nomunye usisi wasemlazo omdala kunami. Ngaleso sikhathi mina ngangenza i-teaching. Wazojola nomuntu already osewuteacher. I felt like shuthu sedlulile kumina ngoba mina amaphupha ami ngikawafezi. Ngabona nje ukuthi okay njengamanje shuthi mina nje indawo yami ayisekho. Kodwa ngaqhubeka ngahlala because wayengithembisa ukuthi ukuthandana naye nalowo sisi kube yiphutha. Kodwa believe me akuzange kube yiphutha. Ngelinye nje ilanga ngadecide ukuthi ngiyombheka because ucingo wengalibambi. Ngibelethe ingane ngahamba ngaya khona. Mangifika lapha yana fike ngifaka ukhiye wami ngivule njengenjwayelo kucaca ukuthi nje akusavuleki. Kanti sekushintshiwe amaloka. Angisakwazi ukungena nengane. Only to found out ukuthi kunomuntu wesfazane ongaphakathi endlini.
owami ukhiya awusasebenzi. Lapho isebusuku o8:30 ngize vele emva kokuqeda yonke into okufanele ngiyenze ekhaya ngoba ngintshesi ngizolala. Mangibona vele eminyango kunemoto ipholo mangingaphosisi. Yena ngalezo yikhathi wengenayo imoto. Hayi ngilibele nginqonqoza-ke cause ngangingazi ukuthi ngizoshonaphi nengane. Khuluma ngengane nenyanga no6 months. Iy'khathi kwakuwo8:30 kuyoshaya u9. Wangizwisa ubuhlungu kakhulu ngoba ngalesikhathi esengivulela umnyango wathola ukuthi mina umbuzo angibuza wona nje ukuthi uyaphi ngingakubizanga. Ngase ngamtshela ukuthi ungasho kanjani kanjalo ngoba wena wangitshela ukuthi kwami la. Wena wangisikela ukhiye wathi la ikwami umuzi wey'ngane zami wathi angofika noma inini mangabe ngifuna. Wangitshela ukuthi leso sikhathi leso sidlulile. Akusasisona leso sikhathi. Sekwesinye isikhathi lesi esikusona manje. Ngabuza ukuthi lo muntu ola endlini namuntu okhetha ukuphila naye wathi wathi ngangena ngimbone mawukuthi ngifuna ukwazi umuntu ozosala nezingane zami ngoba yena mina use-right ngami. Ngangena. Mangena endlini ngafica osofa abasha engingakaze ngibabone. Ngambuza ukuthi hayibo wena nje njengoba sisafarisha kanje uyithathephi imali yokuthenga osofa ngicela unginikeze imali yengane. Wathi yena akazazi abathenga osofa ubathengele umama wakwakhe. Ambuza ngathi iyona nto ngishiyele yona le. Wathi cha hayi ukuthi iyona nto angishiyele yona uthando nje. Bese liphelile. Shuthi mina benginganaki ukuthi uthando liphelile. Ngikhuluma ngomuntu ebengihlala naye endlini engitshela ukuthi uyangithanda zonke insuku. Kodwa kwafika omunye umuntu wesfazane onotho. Wathi yena akasangithandi mina. Namanje ngagcina nginga-understand ukuthi wayengathanda ukuthi mina ngisenamali, anginamali mina noma kwakwenzakalani. Kodwa nje engifuna ukusho ukuthi uma ngabe usethandweni ungalinge wenze iphutha lokungawabuka ama-red flag. Ama-red flag ahleze ezoba khona. Ukuthi thina senza sivala amehlo siba blind. Hey. Indlela angizwisa ngayo ubuhlungu namanje ngeke ngithi mangicabanga nje ngizibona ukuthi kube kuthiwa akazange ngibambezele ngale ndlela angibambezela ngayo mhlawumbe empilweni ngabe ngikude. Uyacabanga nawe umuntu osuke eseye ngishokini kwahlangana imindeni yazwana usuke unethemba lokuthi kukhona into enhle ezogcina ivelile. Only to found out ukuthi uyazibambezela nje. Kodwa ke nami kukona konke okwenzeka ngiyaziblame ngoba ngangiwabona ama-red flag njengoba kade ngishilo. Zikhona izinto ezase zingivezela ukuthi indlela ebesithembisene yona ukuthi soyihamba kwakubukeka ngazi ukuthi yena useyijikile. Kwakubukeka ngazi ukuthi yena usehamba ngenye indlela. Kodwa still ngabambelela mina kuyithembiso zakhe. Ngabambelela ekuthenini ekhaya vele base bazi yena imindeni futhi yayisihlanganile. So kwase kunzima vele kumina ukuthi ngimuve. Kwabakuhlungu kakhulu ke futhi ukuthi nalowo muntu wakhe lo owasihlukanisa waphinde wamshiya futhi naye. Ngalesikhathi esemshiya kwase kunzima futhi ukuthi mina ngingabuyela kuyena ngenxa yobuhlungu owayengizwise bona. Manje nje ngingasho nje ngithi cha ngijabulile impela la ngikhona. Angifisi nje ngempela ukuthi ngingabuyela kuyena. Kodwa nje ngingakusho ukuthi uma ngabe ukwi relationship uyazibona ukuthi awusajabulanga.
musa ukuwaziba, musa ukuba blinded, musa ukuzibopha ngendwangu wenze ngathi awuboni yonke lento eyenzakalayo ngoba nakho wena ujabulisa umndeni, ngoba nakho wena usaba ukuthi abantu bazothini, ngoba nakho usaba ukuphoxa i-relationship edumile. No. Mawukuthi uyabona ukuthi awukho happy, uyabona futhi ukuthi awuphathekanga kahle, shiya nje. Ungaze kufike la kwafika khona mina ngize ngithola sengihamba ebusuku nengane, ngihambe ngidwanguze ebusuku nengane emhlane. Esengitshelile ukuthi alisekho lona. So nje ya kunzima kakhulu kuba sothandweni. Kunzima. Ngiyabonga. Is there